Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele nonke emakhaya kuphina kuphela nisibukele khona iTV yakhe enqaphambili Zwida Media TV. Igama lami ngisibonga konke wakantu mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Namhlanje bafethu ngilapha eworkshop usuku olukhulu lwempucuzeko, usuku lwamabhinqa bathi abanye iMaskandi World Cup. Amaqembu aphumile kuhle kunjeyana bafethu njengoba usuku lolo lusuku elibhekwe ngabomvu la amaqembu asuke aphume khona ngobuningi bawo eyosupporta amaciko namaqhawe abo. So namhlanje ke ngisakubonile la eworkshop amaqembu aphumile mahle kunjeyana kodwa kubukeka ngazuthi izinga lalomcimbi kulonyaka lithe lizothi kushona phansi akuzukufana naminyaka yonke njengoba kuhlale kwenzeka. Abantu ke bafethu amaqembu engisabonile ikakhuzani zikhona ama Blue Nation bakhona osaziwayo zikhona ezecalaha zikhona ezethwasale khansela yizo ke ezithuse abaningi njengoba ibuka ngathi ziphume ngobuningi bazo kanti iqembu ebelingabhekekile ezethwasale khansela bese kuba yizo ke ikakhuzani ebuka ngathi zizovala umcimbi njengoba lokhu ingene njalo yize ke noma inamba ingalindelekile ukuthi kube iyona le njengoba sokuze kwashaya u4 kulomcimbi akujwayele ukuthi kushaye lesikhathi kungakagcwali ukuthi iphama asazi ke noma izinto zisengajikani bafethu kodwa ke nihlale kwi-TV yenu ngonqaphambili sizonithatha sinibeke ukusuka kokuhlala kwawo lo mcimbi hlala kanjalo unganyakazi.